uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela. Ngicela sihlale phansi. Ngiyabingelela ubaba umpostoli phakathi kwethu. uJesu Kristu uyinkosi. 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 Ngiyabingelela phakathi kwethu. Ngibingelela ubaba umpostoli uBamtsibande, umama uNtsibande, obaba abakhona, omama abaphakathi kwethu, ogogo abakhona, uSunday School, abantu abasha. Ngibingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, amen. Lona ophambi kwenu umama uSiyaya, owumntwana kaNkulunkulu osindisiwe. uNkulunkulu asamsiza usuku nosuku endleleni ekhomba amabala ukuthi ngiwasuse. Ngiyasindiswa usuku nosuku ngoba ezwini lakhe ku1 John uthi uma sithi asinasono siyasikhohlisa. Ulimini lwethu asinalo iqiniso, simenza umqambimanga. Manje uyangisiza usuku nosuku ukungikhombisa indlela ukuthi ngihambe kanjani, ngoba abazalwane wangilanda ngithi ngiyakholwa ngisindisiwe, kanti kunezinto eziningi endleleni angayithandi, kodwa ngomsa wakhe ngaholeleka ekhaya lezwi. Mangifika ekhaya lezwi ngoba kuningi ke abazalwane engakufundayo, ngahamba indlela kuba ne-shifting eyenzakalayo, ngagcina ngisentabeni nakhona ngisafunda, ngiyaqhubeka. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu umusa wakhe awenze empilweni yami. Ngiyabona ukuthi uyangilekelela endleleni, ngoba ukuba ngilithola ngaleli qiniso ngiyabona ukuthi ngabe ngiphelele endleleni noma bengizophelela futhi esihogweni ekubhujisweni. Manje ngiyambonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu ngomusa wakhe angenzela wona. Sizoqalisa inkonzo bazalwane, sivule inkonzo ngomusa kaNkulunkulu. Ngizocela umfundisi phakathi kwethu asikhulekele asivulele inkonzo bese siqalisa uhlelo egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, amen. Eze ngapho kulungile ngayabonakala silana le ndaba sikhuleke. Elo umfundisi asikhulekele. Ando luka baba lunje Finyele na
sesikhulekile. Ngiyaxolisa abazalwane nginomkhuhlane. Kodwa ngomusa kaNkulunkulu ngiyakholwa ukuthi uzongisiza uhlelo luqhubeke ngendlela ngokwentando yakhe egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Amen. Ngizocela njengamanje ukuthi umfundisi uZwane eze ngaphambili ukuzosamukela sonke sizokwazi ukuqhubeka nenkonzo ngokwendlela efanele. Sesamukelekile ngoba ukhona nabaphakathi kwethu esingeze singahlangana nabo, kodwa siyambonga uNkulunkulu ukuthi bakhona namhlanje ukuzozizwi lakhe, ukuzokudla isidlo somphefumulo, ngoba singakudla kwenyama kodwa umphefumulo uthola ukuthi uyashoda, uyancipha. Ngiyacela ukuthi eze asikhuleke asemukele nakulesi sikhathi kuJesu Kristu inkosi. Amen. Ngimfume uJesu ensukwini